Bafethu ngihleze ngizwa abantu beza la TikTok besikhuza ukuthi never make a friend on TikTok, like ungabovuma umuntu make-DM ecela ukuthi nibe abangani. And mina mind you ave kungelula ukugila mina ngoba ave ngipopola ingozi kodwa kuloku namaye angihlangane nompetha. Story time esincane ke bafethu niyazi ke mina disclaimer ave ngakwazi ukuxoxa yonke into ivele ibe all over the place kodwa uzobona izohlangana ekugcineni. So a few months back asithi around July, August, la ngiqale khona ukuba live more frequently, right? So ngihleze ngibona nje le this yabo mina ke ave ngipay attention to detail. So ngiyakwazi ukubona igama engilibona njalo on my TikTok noma kuma comment yabo. So ngiyambona na kwi live siya engage, hey Makhosi afu right da yabo engangisayitshela ukuthi umfana at that time. Then bese ngiya kwi timeline bese ngiyabona ukuthi oh ibotch, meaning ukuthi I lesbian kahle kahle le yabo eyiqenge, like proper masculine female. Alright sharp yabo. Ngisheshe ngimtshele nje mina mfethu ngi straight mina ngizithandela ipipi nje lokho kwazi inhlo. Akazi futhi ngize ngidide. Hayi akunankinga mfethu, I'd like to see you, I'd like to be umngani nawe, ngithanda content yakho authentic. I'm from Lotus Park, so I'm like, oh, Lotus Park, that is like 5 minutes away from where I'm from. We should really get together because umakhelwane yabo. So nangempela mfethu waqale athi I want to take you out, can I take you out to lunch, splane yonke into. And then 3 days before kumele sihambe abe nehibe ithize, and then athi not fine ngizokusendela like a meal nan. So angisendele McDonald's via Uber Eats and yabo. Finally we meet up nomnganami akumnandi kanje, we go to eToti, it's one of my favorite pubs, we play snooker, we drink kube mnandi, we come back. I think on the way we bought McDonald's, masifika lapha sidakiwe ngaze ngamshelela intombi akubani la ngani andiswa ntube ne yonke into ihamba kahle noChomi, and uChomi is like hey ngcwele ngukazini wakho. Guys niyamazi umzala, akekho umuntu ongamazi umzala wami like TikTok. The one person engijwayele ukumposta la uyena kuphela futhi engimposta umzala, mina ngiposta ngisho ingane yami TikTok. Ayi umzala wakho mfethu right, umzala wakho and I'm like hey nami umzala mangimbuka kahle amandla bafanini kusolo kusakhula. People used to think imini stabani because ngimasculine, but nangu umuntu bengabathanda abafana mina bengiqoma, like especially senginengane ilanga ngiyibona konke intombazane mina yena engamboni kahle umuntu ongangqina ukuhlala 2-3 years esingle nje, just no sneaky link no nothing uzihlalele yabo. So I'm like ngoba uyakhala ngomzala and ngiyabona ukuthi ugrand naye umzala uke wane phase yeyitabani ake ngimuza ukuthi uthini umzala kunomnganami ave right umnganami mfethu kanje. I remember khona la engaya khona esaloni ngangizoya kokhuluma ngizoge speaker kwenye matric dance, ngaba nenkinga yokuthi imali engiphethe ayiphelele, siyazi sini isikhathi esiningi sibhenka la emakhosini. So I'm like Chomi cela udlule ungishiyele la simo 100 rand no short because ngifuna ukwenza nezipho ngaphezulu. Ngathoma ungishiyele lapho lo 100 rand, mina mase ngisekhaya emakhosini ngizokufonela nangempela futhi ngimtshela ukuthi sekuright sengisekhaya, hayi ngizobuye ngiyithathe angikumina ngifenda leyo mali ngoba phela kutshela ukuthi sengiright uzolanda imali yakho na wasangana. The big day arrives, sekufanele ahlangane nomzala angiorganizele a cute little double date thing yangifikele ne date nami. Very nice guy ukuthi yabo, we just didn't coexist, but he was a very nice gent. Had fun, mzala had fun. They become a thing yabo, ngayotshela nomzala wami and I'm like okay sure yabo, and mina ngazi lutho phela ngeyitabani yabo. So umzala naye uyabuza kwezinye izitabani ukuthi like kuyaye kwenziwe njani, and this is when I started noticing inkinga. Umzala comes over the first weekend. Now friendship yami naye isithe ukuthi ngoba phela uJohn no-cousin wami, and mina ngiyakwazi ukubambelana of discipline, yini ozoyikhuluma nami ubujola no-cousin wami as much as besabangane, but sekumele kube khona umuqa because ikhona umuntu osekhona empilweni yakho and umuntu engimaziyo, and it just so happens to be the closest person I have empilweni yami. You understand? Yini leyo ngiyagwazana njalo. So baplan ngimele kiwe kwi beach fest, thenga amathikithi, ngitshela le ntombazane mfethu yathenga iCamchair eka 600 out 1.2 nje just yabo kuma Camchair, amathikithi ama-24 iplug yonke into ababezoyenza. Ugirl planned it down to the T. 2 days before
she rises i-argument engenasidingo akamtholanga umzali efonini. Yazini asiyeke asihlukane. I'm like, okay mzala, mina nomzala ke si twin flame. Into engaye ngabhekana nayo naye iseza kuyena, into yakenzeka kuyena nakumina iseza. So I'm like, mzala, I've seen this before. This is the time where you get the phumhambi. Kodwa phela guys uthando siyalazi. Plus qhubi love bombing ibhadi lenja imbali. Nami ke weng love bomber as a friend. Wehleze ufuna ngibe nenkantina, wehleze uzu rice koko sami soplaga, and mina ke angena lo muntu oyisidabu. Ngiphuza mekuthanda mina. Angeke ukuthi weekend to weekend nisufuna suppose kumanje mina ngihleli ne6 pack ni half ebhodlela kade lahlala la endlini ngoba angikho emudini yokuphuza, you understand? And she's like, wena ndona njena ufuna ngikuncenge i-friendship yami nawe. And I'm like, dog, ufike empilweni yami, I specifically told you wes ungazela ku TikTok anganoma ucabanga ukuthi yonke lento engisuke ngikhuluma ngizoyiqamba manga. Anginaba abangani mina for a valid reason. Nginamamudi, nginezinto zami, ngiyathanda futhi ukuhlala ngedwa. Umzala is the only person ongiunderstandayo. Siyahlala nomzala la embedeni 6 full hours singakhulumi lutho sixabene semafonini kodwa siyabonda. That's what I call it, siyabonda. Yabo. So ngisheshe ngimtshela mzala mina ngizophuma kule mpahla yakho ngoba mina angizwani nomuntu ozongilawula. Dogi, fanele ushintshe icontent yakho, ushintshe indlela. Ha! Nasi sihlama bo ngishintshe ama video yami mina ngokuthi yena akazithembi. Hayi. Sasigila isitabane in a matter of 1 month 3 days, 1 month 3 weeks and 5 days. Usekapha umzala ka4. Usethuke umzala. This one time wambiza mefika umzala lapha lenja yenza ama Weet-Bix yadla yodwa qedela lapha aphuza amaphilisi ayolala. Ila umzala engakhumbula khona ukuthi konje nginomzala. Wavela simzala ngirequesta ngiza lapho ngathi mina come. Angifuni enze ngathi mhlambe utshingiwe emula eThekwini, unekhaya nje emula eThekwini. Kahle kahle vele ukwaze ngoba usuku uze ekhaya lakho la eThekwini, yabo. Kumanje ave uzongizonda umzala ngoba uzongizonda nje ngoba sivumelananga ukuthi ngizoyikhuluma lento. Ukuthi nami iyangithinta because imino ohlangene nalesihlama and imino lethe lesihlama empilweni yakhe njengoba sesinenkinga kanje. Hi guys, isitabane mase behlukana ukugcina last week. Isitabane sathatha impahla zamzala sayicakaza la dining room phambi kwama wakhe. Kuthiwa sathi umzala kana peace. Lapho umzala is the most yo akekho umuntu onjengaye ekhaya. Ake ngizokushiyana lokho ukuthi uyena kuphela ongenayo ingane, uyena kuphela unebusiness elifully functional, uyena kuphela oyingane engakazi ibe nescandal ibe nesigameke ekhaya. Akaze kufika abantu ekhaya kuthiwa sokhuluma ngenxa yathanda ukuthi uthando wenza 1 no 2 no 3. Uyingane eziphethe kahle through and through. Ubheke ku30 manje still akaze kube yabo. Lempahla ivela ithatha iphente lamzala sisebexabene umzala usethatha into zakhe wabuya weza ngala ekhaya sharp ithatha iphente lamzala. Hawu mzala asamzolanda iphenti ngeke phela isangoma phela noma isangoma esiyimbumbule engaziyo ukuthi wadla imbamba vela simsabi, but the fact that unento ebaleke kangaka ne DNA yakho ayingikhululi kahle samsolanda. Masifika lapha ikhile lenja ivule shaya isicapha yewena fuck around agcwala igceke lonke la and ngaleso sikhathi angisezwa mshini ngempela yabo libe yangithuka. And I'm like ungithukelani wena ufika empilweni yakazini wami wathi ufuna ukumthanda, wathi ufuna ini, wahluleka dismally, wamsanganela kunaloko azama ukumenza toxic, insecure, low self esteem njengawe, as if lokho kuzokulethela amasende. And then inini kuthangi ilanga cishe ngakhipha khona imed, uyafona ufonela umzala ngayibamba ifoni ngathi ufunani, wase receptionist intini ngathi ufunani, wavela wazothi ganka yabo into oyitshelwa in confidence ngoba uyathandwa ngoba uyathenjwa, wayithatha wayisebenzisa against cousin wami. Angikaze ngibe traumatized kanje namanje ngicela noma ngikhuluma lento ngivele ngibaseleke ukuthi angihambe ngiye khona ngoba phela ihlala la lenje yabo. Kwasiza ukuthi kufika umuntu wami ukuba afika ngumuntu wami ngathi nje sengithi ngingena emotweni ngiyakhona kwavela qhamuka umuntu wami sasivele sobonana ngathi seyosindela lokho and angikwazi phela ukuhlanya phambi kwalomfana because ngiyamhlonipha. So bafethu izwani ngami, ungalingi uhlangane nomuntu kuma DM bese umenza umngane uzokuxovela impilo yakhe akuqede. Ha asithuka isitabane mfana, sasithuka isitabane sathi mina ngidliwa icountry yonke. Ngathi mina unamanga ke ngoba namhlanje ngiyodliwa. Bafethu
Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Usisisi guys, never make friends kuma-social media platforms, ikakhulu kade lapha ku-TikTok uthi ngoba batokugila njengoba semuva aqoqa story sakhe ukuthi ugilu kangakanani onakhazini wakhe uthi never owaphinza azame kwenta abangani lapha etinkundleni tokuqhumana cause uthi friendship yakhe nalo muntu uma iqala bekubonakala ngazuthi friendship le-right bayavana bayavisisana but yeyi umuntu uthi wajika njengetshwala esiswini uthi never again. Thini wena i-experience yakho nebangani bokuhlangana nabo ku-social media? Do comment your thoughts down on the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.